Sanibonani umphakathi waseThinoms. Ngicela angifuni ukufika kumuntu. Ngicela nangabe khona umuntu othathe lamalayithi la kwami wafike walethela ngicela walethe. Ngiyacela njengamanje manje sengiwalandile komunye umuzi. Ngicela walethe. Mangabe ufikile umuntu amlethela amalayithi la. Uyamazi yena. Ngicela lawo malayithi bewalethe njengamanje kusebusuku njengamanje u1. Ngibuya kuyofuqulula lezi zintambo ezigoqiwe la omunye umuzi. Ngicela nangabe khona umuntu olethelwe lamalayithi lawo. Bawafaka kwakhe akawakhiphe ngokusheshsha. Angifuni nje uqamba amanga, angifuni ukusukela umoya. Ngiyacela bonke labantu lana endaweni ngakithi. Abantu bagibelana ekhanda. Njengamanje ngibuya ngiwakhipha lawo. Lezi zintambo uyithathiwe ekhaya. Ngicela umuntu onalamalite nangabe bamlethelile akawakhipha wenyanga yeshumi. Ewakhiphe lamalayithi akusiwo ukudlala lawo. Ngiyacela bakwethu njengamanje sengilungisela iphutha lokuqala lesibili ngicela umuntu nangabe unalamalite afikile kwakhe hayi bazowaletha kamnandi futhi angilawo ngalandile njengamanje ngiyacela ngiyabonga.